ukuba uma sesufundile sawuqonda sesiyothola emathuleni uma sesimvakashela ngama-welcome simvakashela ngamaseleni bese sibona ukuthi hayi bathi bangalithola umboniso bavele bawufake emathuleni yiwo lo bese-ke naye umongameli uyajabula ukuthi kusho ukuthi niyayinanela izincwadi asibhalela sona njengoba sazi sonke ukuba abapostoli abayinhloko umsebenzi wabo ukubhala iy'ncwadi omunye umsebenzi asiqaleni bathandwa kuKristu. Ngiyambingelela nonke egameni elihle lenkosi nomfeli wethu uYesu Kristu. Mangisho ukuthi ake sibonge ngazwi linye uthando olungaka inkosi eyasithanda ngalo, yasifuna, yasithola, yeza kithi, yahlala nathi. Akuthine sayifuna, kepha yiyona yafuna thina, ngoba ifuna ukusitshengisa uthando lwayo kithi ukuze sifunde ukuthi uthando luyinto enjani. Sithandane, siyeke ukulwa, ngoba inkosi ayibafuni abantu abaxabanayo. Ukuxabana akuqhamuki kuThixo, kepha kuqhamuka ey'nkanukweni zenyama zethu. Ngathi kini ngomunye unyaka, umuntu noma angakholwa kangakanani ayibone sengathi uyayiphilela nje, akhohlwe ukuthi leyo mpilo ayiphilayo ivela kuNkulunkulu nokuthi uyena ophethe ukuphila kwethu. Ake akhunjwe lowo muntu ezwe ubuhlungu onyaweni lwakhe, uyomuzwe sethi awu Thixo wami ngase ngalimala. Okusho ukuthi kanti ubuhlungu buyamenza umuntu akhumbule ukuthi akayidalanga, kepha wadalwa nguThixo abesesondela kuThixo. Ngabe sengithi kufanele ukuthi uma ungumuntu ocabangayo mfowethu, nawe dadewethu, uhambe uyincinze uzizwe ukuthi ngabe usayiphilela yini inkosi yakho uJesu Kristu, noma cha, ngoba uyobulokhu uthi ngiyaphila, kanti kudala wafa ebuthixweni, sewaba yigobongo nje, noma usudikezelela ekufeni. Asiyiphilele inkosi ngokweqiniso, sibonakale siyibona abahambisi bey'ndaba ey'lungileyo ngokushaya ivangeli loxolo nothando. Uthando luvela kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uluthando. Umuntu onothando uzelwe uNkulunkulu. Lowo ongenalo uthando uNkulunkulu akekho kuye. uThixo abe nani nemndeni yenu, nikhuseleke nonke. Ngimfisela unyaka omusha omuhle onezibusiso ku-2019 2020. Izifo, ukweswela makuphele phakathi kwenu, kepha izibusiso, amathuba emisebenzi zivulele ngaphakathi kwenu. Owenu enkosini emvimlangeni umongameli. Ngiyabonga kakhulu ukulalela kwenu. Thank you.